Siyanibingelela emakhaya namhlanje sibekela kuyeSabatha lomhla ka-24 ku-August 2024. Sinibeka namhlanje ngenza ukuthi sinodaba sisazosibikela ngalo esinayo namhlanje la. Kukhona ke afisa ukuthi azokubika kaThula ecela simlekele ngakho ke. Usisi uzosho ukuthi igama ungubani nokuthi kuphi ke akhala ngakho afisa simlekele ngakho. Sabona ma? Yebo sawubona. Kunjani? Siyaphila njani? Happy. Usisi ubani? Nguthembelihle ngamhlongo kodwa igama engaziwa ngalo ngukhoza. Bani? Ngukhoza. Khoza. Okay. Yebo bengidume ngalo. Yes ma. Ukhala ngani sisolo ufuna uthuleleni? Ngikhala nge-ID ngaba nenkinga ngalahlelwa i-ID ngo-2011. Yes. So melahleka ngo-2011 ID yami okay melahleka ngahamba ngayo lentuzana ngahamba ukwenza enye yabo. So bengihamba ngokwenza enye qhubeka isikhathi ke mina ngazi ukuthi phela ngifile sengashona. Beqhubeka isikhathi ngo-2013 ngathola umsebenzi ngasebenza 2013 ngasebenza ukuqhubeni kwesikhathi ngo-2016 ngabeka imali stop order. So mengibeka stop order so mase ngiyosilanda ku-December mase ngifika kuthiwa laphayana hawu wena siwashona nje ngathi mina angishonile mina ngiyaphila yabo. Base bangibiza ke belokho bekhombisana ngami bengibiza bangifaka ngaphakathi. Bengifaka ngaphakathi bangikhiphela lamaphepha lawo nale lokuqala abalikhipha lelo. Okay. Lokuqala ngqale labakhipha ngathuka ke nami ngaba shocked engangokuba ingqondo yacishe yahamba lapha. Iphepha elithini lapha copy ID le? Oh ilo copy ID yebo ebhala ukuthi vele am disease sengishonile yabo. Base bangibuza ukuthi ngangalahlelwa i-ID. Ngase ngiyachaza ukuthi yebo yalahleka. Base bethi ke shuthi umuntu wayithatha i-ID wahamba wayokukhava for ukuthi athole imali ngawo. So emva kwalokho kwenzekile ke lokho ke okay ngagodwa uDecember 2016 banginika imali yama Standard Bank ngagodwa ngaye ekhaya. So mengifika ekhaya ngilibike udaba ke kubazali nasemndenini nje wami batshela ukuthi okay senginenkinga kanje. Hayi emva kwalokho ke uDecember ngithi okay ngoJanuary ke base ngase ngiyahamba ngeHome Affairs. Ngafika ngayibika lento emsebenzini ukuthi emsebenzini ngibe nenkinga ke manje kanje abantu ngaphatha lamaphepha. Mengifike ngibatshengisa emsebenzini base bethi hayi akunankinga faka uyilungise lento akunankinga bazongiholela khona ngihamba lento le. So ngahamba ke ngayothongathi mengiyothongathi kufika uthongathi Home Affairs athongathi wathiwa lapha uthongathi lento lena bayenze eStenga eHome Affairs eStenga. Okay. Yebo. So ngahamba ngaye Home Affairs eStenga mengifika lapha kuthiwa ngisasemncane kufanele ngifike nomuntu omdala umama nomsisi wami. Ngamthatha usisi wami engimlamayo ngahamba ke naye lokho ngigqiqa ngizama ukuyilungisa lento lokho ngigqiqa ngizama ukuyilungisa. Hayi base bethi ke isilungile bangishayela i-ID entsha bangenzela ke naye i-ID bangenzela i-ID so bathi hayi seku-right ke manje ungangokuba waze bakhipha lencwadi le Home Affairs yebo yaseStenga bathi hayi seku-right. So hayi ngibuya ke ekhaya umayo ajabula uma engangokuba uma wazowenza ukhambe emsamo wathenga inkukhu yabo ebonga emsamo. Uthi suvukile kwabafile. Ukuthi sengivukile abafile kanti nami ngajabula kanti vele kusabheda yabo. So emva kwalokho kuba mekuqhubeka ke hayi mina ngihleli phela ngirelaxile nje hayi yonke into isi-right yabo. So emva kwalokho mase this year ngihambe eStandard Bank ngifuna ukunyusa i-credit score yami yabo ngoba since ngasebenza ngikaze ngiyiboleke imali ebank. So mengifika ebank ke hayi eStandard Bank mefika lapha ecomputer bathi hayi bo siwashona nje wena ngithi nayi yebo kwenzeka kanjalo kodwa ngakulungisa leli phepha vele behlala kwi-ID. Ngabakhiphela leli phepha ngabatshengisa base bethi hayi ke asazi ngoba kuvela ukuthi siwashona. Yebo. So ya kwalentuzana kanjalo ke. Ngasemva kwalokho ngisemsebenzini ke ngazi nami futhi kwakushona ukuthi angingene ku-YouTube yabo.
mina ngisena umuntu oma YouTube this year bengiqala ukungena ku YouTube mina ngibuke so emsebenzini ke umsebenzi ungekho right yabo ngangena ku YouTube ngathi mengingena ku YouTube ngabona kwithuleleni ngabona umama one story esinjengesami angithi uma kusuka mensonshutha niyabhala lapha ne story singana so ngafike ngabona lapha nothi hawu nanga umama onenkinga njengeyami yabo ngamlandela ngambuka umama chaza umama hayi ngabona umama wazowasho umama athi hayi umuntu onenkinga enjengale yami angahlala athule akasukume usizo liyatholakala same time futhi ngasukuma avele amaphepha ngihlezi ngihehla ngenyuka nawo yabo ngawathatha lamaphepha ngahamba ngaya kwiboss khona emsebenzini ngafike ngamtshengisa amaphepha ke sesila ngithi kade sisukothongathi abanye laba ababelazi ludaba basothongathi so ngoba sesilana ke eNew Germany abanye lapha abalazi ludaba fike ngabatshengisa ke base benabo ke bathi ka sorry base bethi ke kulungile fa uyilungise lento ID ibalekile ngase-ke ngilentuzana-ke ngase ongasendilo ngabhala email shuthi ngoba vele umuntu ohlezi ubhizi ngangaphenduleka kanti vele nami ngangiserashini ukuthi ngidinga usizo emva kwalokho-ke ngathi mengithi uPhakamani Sibiya yebo shuthi ku TikTok ngavela ngangena kuyena ngalentuzana ngacela ngathi bafo ngambingelela bafo nenkinga kanje bengicela ongipha inamba yasethuleleni ngoba vele ngiyakubona ukuthi connected nabantu ngoba connected kakhulu nabantu bakhona ngicela manje unginezi namba kabhuti ubhuti Mdu wasethi yebo wasethi hayi akunankinga ngikhululeka uzokusiza futhi yabo wanginika inamba ngabonga ngase-ke ngikhuluma naye kubhuti-ke hayi bandla hayi wangamukela ke until today. Okay. Inkinga obhekene nayo manje ukuthi kuthiwa ebank ufile yebo ebank isikhathi esiningi ya isebank Home Affairs bathi uvukile Home Affairs yebo phela nali iphepha elisho njalo ukuthi phela ngivukile kodwa elonkhuzaneni le ebank mina ngishonile. Usunaso smart card? Smart ID? Cha nginaso. Wasashaya ngeBhayibheli? iBhayibheli phela ngithi yebo iBhayibheli angithi phela lena ngathi mina ngicela bangenzele khathi bengenzele iID bathi asivume smart card basho kanjalo yebo bathi asivume ngoba yini abachazanga phela nami ngithi ngangisemncane yabo so vele ngangihamba nosisi wami so nje bangenzela lena bathi ayivume ngababuza impela bathi ayivume nayi evumayo sokwaphinda wazama go vula ID smart card cha ngazi ukuthi ngiyayibuza ukuthi bathi yini ngavumi yabo bathi ayivumi kanjani kodwa iphuma le ya angingaba ngazi bhuti ukuthi kwenzeka kanjani umuphi Home Affairs ushaya kona le ID engashaya kona le lesibili khona isteng bangenzela khona isteng. Oh okay yebo no akunzima kwakho ngaleyo ndlela siswami wonkulu inkinga ezikhona ke lezi ezikhombisa ke ukuthi abantu abasema department nabase ema office khona izinto abangayinaki ezincane nje ifike bashaya lento yokuthi ke kwi system wona wonke ama department nama private entities asuke khona asetshenziswa abantu especially asebenzisa zona izinto ezama identity card zabantu information yabo kubaleka kakhulu ukuthi ufuneka link ne Home Affairs ukuze uzohlala up to date ukuthi ku Home Affairs kwenzakalani yabo njengoba ngithi kulula nje kuwena ibank lakho elingayi update ile system yalo ukuthi libuye licheck Standard Bank ukuthi baphinde babuye ba check bona ukuthi ku Home Affairs ama client ethu sithini status nokuthi yes yabo ngoba ilokho kwenzakala le mama ukhuluma ngayo mama Samarisburg yes naye babembulele njengoba nje bebulele wena bokuclaim imali ngayo yabo naye washawa ilokho futhi samlekelela ngala nababumncwabe o provincial manager wavuka ngala Home Affairs but mayifika ebank kuthi yabo kuthi usashonile manje u Home Affairs uthi ngeke sisuke thina siye ebank nansi incwadi eshoyo ukuthi sikunika incwadi neshoyo ukuthi labo fika khona nenkinga bavezele incwadi
but ngeke kusuke thina siyongqongqoza ebhenki ukuthi hayibo siyamba sibami sevukile nje yabo. Ibona nje babelinke kwi-system yethu. Ibona abangayi-updateile. Okusho ukuthi iyona le into ecishe ifane nayo. Iyona. Iyona le. Oh, okay. All right. Angithi incwadi Home Affairs bakwenzela ukuthi usuvukile. Yebo. Kodwa ibhenki limukele. Ngayo kubatshengisa bathi bona kuvela la ukuthi wena ushonile. Angithi yabona-ke i-system isalokhu ime njengoba injalo yabo ukuthi kufuneka ku-update yona i-system ukuthi hayi lo muntu useyaphila. Yebo, ngiyakuzwa kodwa Akukhona. kuzolunga. Angithembi, anginalo ithemba elikhulu vele ngoba ngihlezi ngibona abantu basiza. Hayi asithembe, angithembisa asithembe. Hayi mina nginalo elikhulu. Asithembe, wadla luphakamane nje ukuthi uzokusiza Angisiza webhuti Phakamani, ngiyabonga yeza mkhulu. Ngiyabonga. Angisiza kakhulu yo. Wangisiza. Awukasizakali phela akusizakala. Hayi, phela ukuthola nje ngithi phela ngangingaphendule ngaleso sikhathi yabo. So kanti mina mase ngifuna into ngithiwe ngiyifuna yabo. Ngile nhlobo ukuthi mengifuna mina into ngiyifuna manje ngiyithole manje yabo. So wangisiza kakhulu nje, ngidlulisa ukubonga kakhulu mfowethu. No, South Africa akulukhuni okwasisa leyo ndlela ngithi yabo ngiyazi into zokwa Home Affairs and yakusazona izinto engathi ngithanda ukwenza kakhulu ngoba zinemdanti into zakwa Home Affairs, but ke mhlawumbe umuntu it have to ukuthi ake yenze mhlawumbe i-episode angazi noma i-episode noma kuzoba yini la izobe niya khona information mhlawumbe ngokuhlukana kwakhona ukuthi kusuka la uma unenkinga no Home Affairs 1 and 2 3 ufuna ukwenza ukuze kulungele, uma usula yini nani ufuna ukuyilungisa mhlawumbe lokho kuyomsiza nomuntu esekhaya angazathi umuntu udinga uthuleleni eyofunana kanti mhlawumbe inkinga nje ikuyena, like for example kanti bengikhuluma nabo nje izolo sona zonke izinto engekho but ukuthi bakhona bayazalana ngathi mafethu khohlwana lento yonke le into ezonisiza kuphela i-DNA test. Abanenza i-DNA test iyona izokwazi ukuthi lezi zinto ezinye ezingekho izobe siyimpendulo i-DNA test because izobe siprove ukuthi ngempela usisi wakho nobhuti wakho lo. Yabo ngithi abantu abangakazi ngoba semakhaya kufuneka aqoqa lokho yaka Home Affairs, hamba uye enkosini wakhulela kuyona, hamba esikoleni yabo njengathi nje sibadala wafunda leza ikhadi siyashisa lonke lo vuco lozoba ngimbungula esikoleni akusekho konke lawo record lawo yabo. Yebo, ngiyakuzwa Kanti lento ye-DNA test mangabe ukuthi kunomngqinamba iyakwazi ushisa ukuthi hayi lo muntu ngempela bayazalana nayo, sekwazi ukuthi lo muntu akumele leyo nkinga ushaya i-ID ngabe mhlawumbe ingane yakho noma mhlawumbe usisi wakho abazali abasekho kuyenzeka. So nakule kuyona nje bangisho ukuthi kuzoba lula le kuwena just kuphela ukuthi siye kumuntu oright ozokwazi ukuthi akulalele udaba lwakho bese age verify kahle yabo. Ngoba phela usuyaphila sekuhlatshwe nenkuku ekhaya ngithi kwenziwa nesizulu. Kuthi into engiphatha kabuhlungu umayo uhambe ne-information e-wrong yabo. Umayo wahamba ejabule emhlabeni, wadlula emhlabeni ngo-2021 azi ukuthi mina ushiya yonke into yami isi-right noma nami yayingiphethe kabuhlungu lento kakhulu, kodwa umuntu angimbona ukuthi usafarisha kakhulu uma ngoba wayenganqeni ukuthi ngithi ngiyambuka ngithothi ukuthi ngimbona ehlinyembezi yabo ethunje ehlinyembezi mina awuyini mayo athi ma hayi mntanami ukuthi ikuhlungu inhliziyo yami ukuthi ngikubona uphile kodwa nakuthusi washona. Manje ke okay wahamba emhlabeni uhamba nje ne-information yokuthi yena umama mina sengavuka yabo, kanti nakho mase ngiyathola ukuthi hayi akakalungi. Khona into zethu uhlala kwabafileyo. Uhlelo kwabafileyo nje yabo. But I'm hoping ukuthi I'm happy njalo so I mean emsebenzini bayakusupport emsebenzini. Hayi bandle emsebenzini abanankinga, basho nje ukuthi uma ukuthi ngiyahamba for ID yami ngiyolungisa ID angokusho abanankinga. La bantu abaclaim ukuthi bayithola imali ngawo. Yebo bayithola bandle. Akaze bavela abantu abayoclaim ukubona imali ngoba hayi cha kazi. Yebo. Hayi siyabonga sisi. Yeah. No. Sithembe sizakala. Hayi nami nginalo ithemba elikhulu futhi. Hayi nginalo elikhulu. Yeah. South Africa neluza ukudaba likasisa abezele ngalo namhlanje ukhala ngendaba yakhe i-ID ukuthi ucela ukulungisa le-ID yakho sisi iyona ke sokwazi ukuthi sizame ukuthi sisukume sixhumane nababa uMncabe eMaritzburg akwazi ukuthi sixhumane nebhenki lakhe likwazi ukuthi li-update i-system yale ibhenki ukuthi limbone ukuthi useyaphila nokuthi useshonile.
nikhuluke kakhulu nje ngiyanazi bafethu ninenkinga nibaningi niphethe no-Home Affairs. Yikho njengoba ngisho nje ukuthi u-Home Affairs uphathwa ikhanda amafoqalite ka-Home Affairs, but ngiyacela nisibekezelele okwamanje khona esazama ukuthi sikulungise sikukhulume nabaphathi bakhona nokuthi kubuye kwashintshela ubuholo obukhona-ke njengamanje niyabona ukuthi umlungu manje uminister ka-Home Affairs kanti kade bekhona ngaphambili bezizama ukuthi sinakhona siya-advance ukuthi sikwazi ukuthi sifake nathi iy'celo zethu ukuthi kwazi ukuthi kulayeleke lezi nkulungwane zabantu ezey'khale kuthina njengotholeni ey'phathene nenkinga no-Home Affairs, but-ke kufuneka siqalele phansi-ke njengamanje futhi nakhona sihlele siya kanjani phambili. Nokubonga ukuthi la KwaZulu-Natal sisenayo umphathi babomncwabo okwaziyo ukuthi ezwe iy'khalo oluhambela kakhulu futhi i-province ngoba ama-case laba wenzayo lawa ama-sitting uyena obahlalayo nje ngqo, kuyena osuke ehlela ama-sitting noma nisuke nizokwenza kuthiwa ama-interview ngegama lesingisi uma ukuthi usuke uze unenkinga no-Home Affairs mhlawumbe i-idea onayo ibona abasuke becubungula ukuthi ngempela wazalwa lana ngempela nozala ubani ukhulele kephi yabo. So kuleso sikhathi sakhe esisuke sibhizi kodwa uyakwazi ukuthi uma bengifika akwazi ukuthi asinikeze indlebe naleyo mzi emncane akwazi ukuthi alalele sikushoyo bese yakwazi mhlawumbe ukuthi asukume akulungise yena ukuthi ayibambele alungisele yonke inkinga leyo. Namanje ngiyathemba ukuthi la inkinga nikasisi uzophinde kuba buncabe ukuthi alaye udaba lakho sisi asho ukuthi yini ufuna kuyenza. Ngiyabonga kakhulu. No, siyabonga Ntombi. Siyabonga South Africa, siyabonga. Sala kahle emakhaya ngisawophukuda ngigeze nemoya eyipoki. Sawugeza lapho olwandle.